Umfazi osanda kushada wayethenga ukudla okusheshayo ngaphandle ukuze akhonze umyeni wakhe oyisikitikiti nsuku zonke kuze kube yilapho umama womyeni wakhe evakashile. UNokuthula wayengakaze aphile impilo enjalo. Ekhulela eMlazi wayejwayela ukupheka ekhaya, esiza umama wakhe ngemisebenzi yonke. Kodwa manje wayeseshade noSibusiso Mthembu, indoda eyaziwayo eThekwini enezinkampani ezinkulu, imali engenamkhawulo. Nsuku zonke uNokuthula wayephuma ekuseni aye eGateway Mall ayothenga ukudla okusheshayo, inkukhu ethosiwe, irayisi nezinye izibilibocho, abuyise ekhaya njengokungathi uziphekele yena. Wayesaba ukuhluleka. Wayesaba ukuthi uSibusiso uzobona ukuthi akakulungeli ukuphatha ikhaya elikhulu kanjena. USibusiso yena wayehlala emamatheka, "Sthandwa sami, ukudla kwakho kuhle njalo." Lawo mazwi ayemfudumeza inhliziyo kaNokuthula, kodwa ngaphakathi kwakhe kwakukhona imfihlo ayesaba ukuyiveza. Ngolunye usuku, usingo lwakhala. USibusiso wabheka uNokuthula wathi, "Umama uzofika kusasa." Inhliziyo kaNokuthula yashaya ngenyamandla. Umama kaSibusiso, uMazungu, wayaziwa ngokuba qotho, engathanda amanga. "Ngizokwazi yini?" wazibuza ethule. Ngakusasa ekuseni indlu yaseMhlanga yayithule kodwa igcwele ukucindezeleka. UNokuthula wavuka ekuseni kakhulu. Kodwa okokuqala empilweni yakhe akazange aphuma esitolo. Wameka ekhishini wabuka izitsha, isitofu nezinongo angazizazi kahle. "Ngisiphekani?" wakhuluma yedwa. Imoto enkulu ima ngaphandle. UMazungu ehla angruke kahle ubuso buqinile kodwa bunokuthula obuthile. "Nokuthula, ngane yami," kusho yena engena endlini, embingelela ngomusa, kodwa amehlo akhe ehlola konke. Bahlala phansi, uSibusiso ayehleka nganane. "Mama, uzothokozela ukudla kukaNokuthula." Lawo mazwi enza uNokuthula wazizwe sengathi umhlaba uyamqhwaba. Wayengekho lapha ejwayele uya khona e-mall. Akukho ukudla okusheshayo namuhla. "Ngizopheka manje," kusho yena ngokuthuthumela. UMazungu waphendula ngokuthula. "Ngizobuka nje. Ngifuna ukubona indlela oyenza ngayo izinto." UNokuthula wangena ekhishini, izandla zakhe zithathatha. Wazama ukuvula isitofu, kodwa wama umkuvwana, izinyembezi ziseseziduze. "Uma ngihluleka namuhla, konke kuzophela," wazitshela. Ekhishini iphunga lezinto ezingaphekeki laligcwele umoya. UNokuthula wabamba imbiza, wayibeka esitofini, kodwa akazange ukuthi aqale kuphi. Ngaleso sikhathi kwangena uMazungu kancane, engakhulumi. "Ngiyezwa ntombi," kusho yena ngokuthula. "Inhliziyo yakho igcwele ukwesaba." UNokuthula waphenduka izinyembezi sezigeleza. "Mama, ngiyaxolisa. Ngiyangakazi ngiphekele uSibusiso. Ngihlale ngithenga ukudla ngaphandle." Kwakuthule. UNokuthula wayelindele ulaka, amagama abuhlungu noma ukuhlazeka. Kodwa uMazungu wahamba waya kuye, wabeka isandla ehlabini bathi, "Uthando lwendodana yami lusekuphekeni kuphela?" kubuza yena ngobumnene. UNokuthula akaphendulanga. "Cha ngane yami," kuchubeka uMazungu. "Uthando lusekukhondena, ekukhulena nekukuzamena." Wathatha izitsha waqala umfundisa bathi, "Eke siqale endaweni." Ngaphandle uSibusiso wayehlezi engumbini lokuphumula, engazanga ukuthi kwenzakalani ngaphandle ekhishini. Kodwa ukungazani kuNokuthula ukuthi ulusabu lwashintsha impilo yakhe unomphela. Ukupheka kwaqala ngangane, kodwa kwaqala uthando. UMazungu wayechaza, "Faka iwela nganane, ungasheshi, ukupheka kudinga ukubekezela." UNokuthula walandela konke kokuthophelela. Izandla zakhe zasithuthumela kodwa inhliziyo yakhe yaqala ukuthola kuthula. "Ngiyangafuni ukuphosha," kusho yena ngokuthuthumela. UMazungu wamamatheka kancane. "Ukuphosha akuphona ukungakwazi, ukuphosha ukungazami." Lawo mazwi angena enhliziyweni yakhe. Ngemva kwesikhathi, iphunga lokudla okusha lathwala indlu. Kwakungasekho iphunga lezisitolo, kwakuyiphunga lasekhaya. Basetha itafula. USibusiso wahala phansi ebuka ukudla. "Lokhu kubukeka kuhlukile namuhla," kusho yena ehleka kancane. UNokuthula wabheka phansi enovalo. USibusiso wathatha ukudla, wanambitha. Wama umzuzwana. "Kuhle kakhulu," kusho yena. Amehlo akhe Ayikewe lokumangala. UNokuthula wabheka phezulu, engakholwa. UMazungu wabheka indodana yakhe, wathi, Uyabona manje ukuthi umfazi wakho unamandla amakhulu kunalokhu bekucabanga. Kwakungasona nje isidlo, kwakuwukukala kokwethembeka phakathi kwabo. Ngobusuku obufanayo, uNokuthula wayehlezi egumbeni yakhe, ecabanga ngakho konke okwenzekile. Umoya wawuthule, kodwa inhliziyo yakhe yayigcwele imizwa. USibusiso wangena, wahlala eduze kwakhe. Ngabe kukhona ongifihlela khona? kubuza yena ngomnene. UNokuthula wabamba izandla zakhe. Yebo, bengisaba ukukutshela iqiniso. Bengingafuni ukubonakala ngingelutho. USibusiso wamamatheka kancane. Ngakuthanda ngoba unguyena wena, hhayi njengayo ukuthi uyapheka noma cha. Lawo mazwi amenza wakhala izinyembezi ezithule. Ngifuna ukukufunda, ngifuna ukukhula, kusho yena ehliwe. USibusiso wamgona. Futhi ngizoba nawe kulokho. Ngaphandle komnyango, uMazungu wayemile ezwa konke. Wamamatheka ngokuthula wathi kanane, Manje sekuyikhala ngempela. Kodwa okwakukhulunywe okwamanje kwakuyimfihlo enkulu eyayizovela amaduze, imfihlo eyayizohlola uthando lwabo ngendlela ababengeyilindele. Izinsuku ezimbalwa zadlula, indlu yaseMshanga yajwala ukuthula okisha. UNokuthula wayeseqala ukupheka nsuku zonke, efunda kancanencane, futhi uSibusiso wayejabula ngokushintsha kwakhe. Kodwa ngolunye usuku, ngesikhathi ehlanza ifayela elidala, wathola ifayela elidala. Lalibhalwe ukuthi Izivumelwano zefa nezinkampani. UNokuthula wavula ifayela ngokungazi ukuthi kungani enza kanjalo. Ngaphakathi, wabona amagama akhihi. Inhliziyo yakhe yashaya ngandla. Kwabhalwa ukuthi uma kwenzeka izinto zingahambi kahle emshadweni, uNokuthula wayengeke athole lutho, akuko mali, akuko zindlu, akuko nenkampani. Kusho ukuthini lokhu? Wakhuluma ephansi. Ngaleso sikhathi, uMazungu wangena. Uyitholile-ke, kusho yena ngokuthula. UNokuthula wabhekena, ubuso butshwele ukudideka. Lezi zinto azikho ukuze ziqhubshe, kusho uMazungu. Zikhona ukuvikela indodana yami. Ngakho-ke aningithembi? Kubuza uNokuthula, izwi lakhe liqhaqhazela. UMazungu wakulala phansi, wabheka emehlweni akhe. Umbuzo akuwona ukuthi siyakuthemba noma cha. Umbuzo uthi, wena uzithembile yini? Lawo mazwi amshiya uNokuthula engakwazi ukukhuluma. Ngobusuku obufanayo, wahlala phansi noSibusiso egumbini lokuphumula. Ngithole ifayela, kusho yena. USibusiso wathula umzuzwana, wabe esethi, Bengizokutshela, kodwa ngangifuna isikhathi esifanele. Kungani ungitshelanga kusenesikhathi? kubuza uNokuthula. Ngoba ngifuna ukwazi ukuthi uthando lwethu luma kuphi, kuphendula yena ngobuqotho. UNokuthula waphendula ngokushesha. Ngakho-ke ungihlola? Cha, kusho Sibusiso. Bengingazihlola mina. Ngifuna ukwazi ukuthi ngingakwazi yini ukuthanda umuntu ngaphandle kokwesaba. Kwakuthule. UNokuthula wabheka phansi, wathi kanjani. Ngizohlala noma enginalutho. Lawo mazwi ashintsha konke. USibusiso wambamba izandla. Lokho yikho engifuna ukukuzwa. Hhayi imali, kodwa wena. Ngaphandle, uMazungu wayemile suthi, ebuka ngefasitela. Wabona iqiniso ebusweni bukaNokuthula. Kodwa kwakusezofika isivivinyo esikhulu kunlasi. Ngelinye ilanga, uMazungu wabiza umndeni wonke, omakhelwene, omalume nonadadewabo bakaSibusiso. Bahlangana endlini enkulu. UNokuthula wayengazi ukuthi kuzokwenzekani. Namuhle sifuna ukuzwa iqiniso, usho uMazungu phambi kwabantu bonke. Abantu bakhala kukhuluma ngezwi eliphansi. Owesifazane omusha ahlala kanjani kule ndlu? Uyakwazi yini ukuphatha le ndlu? Kubuza omunye futhi. UNokuthula wazizwa ephesheya, sengathi uyahlolwa phambi kwesizwane. UMazungu waphenduleka kuye. Nokuthula, khuluma. Kungani usendaweni le? UNokuthula wame, izandla zibambene. Angizange ngithi ngenja yamali, kusho yena kancane kodwa ngokuqatshile. Ngize ngentsha yothando. Abanye bahleka kancane bengakholwa. Kodwa waqhubeka. Ngangingakwazi ukupheka. Ngangifihla iqiniso. Kodwa manje niyafunda ngoba ngiyamthanda umyane wami. Kwathule indlu yonke. USibusiso wabheka yena. Amehlo ethwele ukuthi qina. UMazungu waphakamisa ikhanda. Wabona uthi lowo mfazane wayengasafani nowokukhala. Ngemva kwalelo langa, izinto zaqala ukushintsha. UMazungu wabiza uNokuthula eceleni. Ngikubonile, kusho yena. Yini oyibonile mama? Kubuza uNokuthula. Ngibona uyiqiniso. Ngibona umuntu ongabaleki, ongafihli, kodwa ozimisele ukukhula. UNokuthula wathula, izinyemeza zithala ukuvela. UMazungu wamnika ifayela ayelithole ekuqaleni. Lezi zivumelwano sizawushintsha, kusho yena. UNokuthula wapheka yena engakholwa. Ngungani? Ngoba manje ngiyakuthemba, kuphendula uMazungu. Hhayi ngenxa yamazwe akho kuphela, kodwa ngenxa yezinto ozenzile. USibusiso wangena ezwa amazwi okugcina. Ngiyavuma, kusho yena. Akukho okuzohlukanisa uthando lwethu. Kwakungesona nje isinqumo somndeni. Kwakuwukwamukelwa. UNokuthula wazizwa ekhululekile okokuqala selokhu eshada. Kodwa into eyayimangaza kakhulu kwakungukuthi yonke lento yayiqala ngento endamane ukudla okusheshayo. Ngemva kwezinyanga ezimbalwa, indlu yaseMhlanga yayisiyikhaya elijabulayo. UNokuthula wayesephenduke owesifazane oqinile, ongasesabi ukufunda noma ukwamukela amaphutha akhe. Ngelinye ilanga, wayepheka ukudla okukhulu, hhayi ngoba kudingekile, kodwa ngoba efuna ukwenzela umndeni wakhe. USibusiso wangena ekhishini, wamgona ngemvuba. Ngikhumbula izinto lapha uthenga ukudla ngaphandle, kusho yena ehleka. UNokuthula wahleka naye. Ngangisesabi ukukupheka. Ngangisesabi ukungabi ilokho okukulindele. USibusiso wathi, wena udlule kulokho engangikulindele. UMazungu wangena, wabheka itafula eligcwele ukudla. Manje sengihaluleka, kusho yena ehleka. Bahlala phansi bonke, bedla ndawonye, behleka bejabula. UNokuthula wabheka umndeni wakhe, wabona ukuthi uthando alwakhi ngokuphelela, lakhi ngokwethembeka, ukubekezela nokuzimisela. Indaba yakhe yayisifundo esilula, kodwa esijulile. Uthando lwangempela alidingi ukuphelela, ludinga inhliziyo eqotho.